Umyeni wakho, okay, sathandana naye, ngase-ke ngakhulelwa. Kodwa-ke ingane yami leyo mfana uba udadewabo nengane yakho intombazane bawusisi nobhuti. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli no-Lungster. Namhlanje bashelo dadewethu othi-ke nakunemfihlo afisa ukuyidalula kwi-best friend yakhe. Sabona njani? Ngiyaphila sisi unjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela babukeli emakhaya uzisho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibonani babukeli emakhaya, ngiqhamuka eThekwini. eThekwini kuphi nendawo? Emlazi. Yeah. eNew-Z. Yeah. Uhlaliswa yini-ke esihlalweni seyimfihlo ku-2025? Hey phela lento le yazini sengibasathe hayi akuvumi. Manje umngani wami my best friend. So bawuthi best friend describe ukuthi best friend kanjani? Lo sibuya kude naye. Sazane mhlambe more than 15 years ago. Siphila ndawonye nje. Yonke into siyenza ndawonye, besihamba indawo sonke, sihlangane makunamaphathi, nemishado, nemingcwabo nayo yonke into. Sihamba sonke nje sindawonye, sisonke nje. Best friends for life. So ke umuntu wakhe. Okay. Wangi-approach lo muntu wakhe lona ke. Umyeni Umyeni wakhe uyangithanda. Yeah. Mina I'm like hayi bo ngoba ushadile nje dude. Hayi nje I just like ngiyakuthanda yabo uyangichaza. Ngithi hayi bo kanjani kwa phela umngani wakho phela you are together nomngani wami. I mean I can't disappoint umngani wami athi hayi into encane lezo unganaki. So kwasho ukuthi ke hayi yabo eloke isho lento le ngimzibe eloke yabo insist kwaze-ke kwafika ipoint la I was caught up in a corner naye cause besisonke endaweni kune-party and kusho ukuthi hayi sesiyiphuzele kumnandi and then some things happen and then ke we ended up being together. Hayi salala. Ukuphi umngani kuleyo party? Umngani that time usheshe wahamba uthe khona la iphuthuma khona. Usheshe wahamba kushiya nomyeni ngoba uyakuthemba. Ngoba uyangithemba uthe ene khona into ayilungisayo. I think uma wakho bene-problem ekhaya. So she had to rush back home. Wahamba umngani wami waye ekhaya ayolungisa ama-family issues. Hayi-ke ngathi hayi okay Chomi sokubonana lezi. Hayi kanti-ke kwasala konakala-ke lapho-ke. Sahamba noGayi. Niyaphi? Yo, sahamba sobhokha somewhere. Umngani wakho awusamcabanga? Umngani nami angisasho lutho. Yazi nami futhi I think sase sidakiwe besiphuzile nje kumnandi siphuze kakhulu futhi yabo sesiphuma uphuzile ingqondo yahamba yini? Angazi kwenzakalani nje kodwa nje besi-high sikwenye level. Okay. Hayibo siku-cloud 9 ngiyakuchazela. Okay, so manje mase nibhukhile-ke nafika endaweni? Yebo, safika. Hayi kwenzeka-ke lo kwenzeka. Nje kwashesha futhi nje. Kanti vele mina kahle bengifuna ingane mina umthetho wami kodwa kusho ukuthi ama-relationship ami abengekho stable kodwa manje futhi at the same time ngifuna umntwana phela manje ngoba ngiyabona ukuthi hayi iminyaka iyahamba lengane ayiqhamuki akwenzeki lutho and I don't feel like a real woman without a kid. Something to love. You know what I'm saying? Abantu babekhuluma ngey'ngane zabo mina I'm like angazi ngizothini yabo ngathi you can't relate. I feel left out sisi. I'm like hayi ngeke no. Let's just just for fun. So manje wabona uthatha emadoda emaningi angaka wabona uthatha womngani husband kamngani It so happened ke ukuthi kwaba umuntu kamngani wami ke yabo things happen. So manje yini ozoyiconfess ukuthi walala naye what happened? Yo sis ngizoconfessa ngoba lento le kahle ayengiphathi kahle ngoba manje siyakhula lezingane manje ngamitha phela ngamitha ngathola ingane yalomyeni wakhe yena akazi ukuthi umyeni wakhe unengane yomngani wakhe. Hello, like. Okay, what did the husband say? Ke sethola ukuthi ke nangu umngani nawe usumitha. Wave wathi kanjani manje? Kanjani ngathi nakho phela. Manje uzokwenza njani ke? Wathi hayi asithule lesingamtsheli. Ngathi kodwa akukho right ukuthi singamtsheli. Wathi hayi asithule singamtsheli. Wazi washona umyeni. Ingane manje ingane yami yomfana iclose nengane kamka Chomi yentombazane. Ngiyababona ukuthi khona eqhamukayo manje and we think ukuthi in future there might be something together. Yeah.
Iy'ngane ey'ngamnyama manje. They like teenagers, 19, yeah. Ba ama-teenager? 19, yes, omunye, yeah, 19, 18. So Bashela. uthule 19 years, wathula nale mfihlo le. Yebo, manje ngiyabona ukuthi ngeke kuyashuba manje. Kuyashuba. Ngoba manje it's getting very intense with these kids. So ingoba phela ezandawonye. Yo. Hayibo. So manje ke umngane wakho yena ufila kanjani ngale relationship yalezi ngane? Umngani phela ufuna nje babe together, yonke into siyenza together, kuyavakashelwana, yabo nje they go out, bahambe baye ema-movie and then they go out and eat. And nje like baphila leyo mpilo nje, ba close together and so now Manje umngani wena yena uyabuka ufuna- ukuthi ke na ama-siblings ngoba phela wena ulazi iqiniso. ngiyabona ukuthi kuzokwenzeka i-problem la. So manje if bebengabanga close Yo. and then ushone wena, bebezotshela uba iqiniso. That is why ngize la today ngizosho ukuthi lento le kumele iphume. Angikwazi ukuyigcina anymore. So if bebengasondelananga ngabula namhlanje. Angazi angiboni bengizozama iplan ukuthi ngitshele someone kodwa ngiyabona ukuthi le mfihlo le iyakhula manje. So ubaba Isigaba. benayo i-relationship nomfana wakho? Yeah, he used to like visit him, ahambe naye, amthengele izinto nama-phone and everything. And then uwife bethini? She didn't know. It was everything manje besi behind her back. Yonke into bese ngiyenza behind her back. Kodwa ngapha hey mngani. So ayikho into ekuthiwa umngane? Like not in this life. Kahle nje abukho ubungani. No, clearly ayikho ngempela. 100% because anything can happen. Umngane umuntu onjani? Before simfonele nje. Umngani, ayibo, she's a very sweet lady. And like uyazi ukuthi everything manginenkinga bengiya kuyena naye menenkinga ze kimi. Sixoxa yonke into but nayi into le manje isigaxa. Angazi nokuthi ngizongizela. So wena you took advantage of inhliziyo yakhe. Yeah. Wabona ukuthi like imfethu kena usokhulelwe wawufila kanjani lokho ekubuza mhlawumbe ukuthi kena injani ingane like wawufila kanjani? Lapho like she was so excited for me. Mina like kodwa lento iyangidla ukuthi le ngane le ngikhulelwe umyeni wakho phela wemngane kodwa manje awazi wena. I'm like I'm so excited ngoba nami sengizobonakala ukuthi ngumuntu wesifazane, you know. I mean like ngaleyo feeling and when the baby is kicking aze naye abeka isandla la athi the baby is kicking kanti yo beningakaze nihlale ndawonye noba u3 ekhona nomyeni? There was a time la sakusahlala khona e-restaurant. Yeah, ngoba umngani wami was there and then umkhwenyana wafika wasijoyina. It felt so awkward and that time bese ngipregnant. It felt so awkward. My goodness. Mfihlo, it was a real mfihlo. Umyeni wakhe ushone how many years ago? Ushone 3 years ago. 3 years ago. Wayenjani emngcwabeni? Yo, she was so broken. Ubephatheke kabi umngane nami. And lapho ngiyamcomforta nami. Uyacabanga yazi angiyazi mina lento eyenzakalayo elifini. Nami ngiyamcomforta ngapha kodwa deep down ngiyazi ukuthi khona lento le. Kodwa angazi ngizomtshela kanjani. Yo. Asimthinte umngane wakhe simazisa ngalolu daba ukuthi hi friend lengane nawe yakho. Mawucabanga usendlini noma akekho? Mhlawumbe ukhona. Hello. Oh nangu. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la wa Black Life TV kuhlelo sisikhipa izimfihlo singakhuluma? Yebo, singakhuluma sisi. Okay, la e-studio ngihleli nomuntu othi uyi-best friend yakho kodwa kunemfihlo afisa ukudalela yona. Yebo. Cela umlalela. Chomi. Hello. Yeah, Chomi, unjani? Yeah, Chomi, right. Ngiright Chomi njani? Ngiright Chomi. Chomi nginemfihlo la engifuna ukuthi ngiyidalule namhlanje. Lento le isingidlile kakhulu ngingayikhulumi. So ngicela ukuthi ngiyikhiphe namhlanje. So ke istory sihamba kanje. Umyeni wakho
Okay, sathandana naye. Ngase-ke ngakhulelwa. Kodwa-ke ingane yami leyo mfana bawudadewabo nosisi nengane yakho intombazane bawusisi nobhuti. Ubani omkhuluma naye? Uchomi wakho. Your best friend, Choma, usangizwa? Wakhuliliswa umyeni wami. Yeah. So ngakhulelwa kodwa bengazi ukuthi ngizokutshela kanjani. Ngesikhathi kade sisephathini wena wahamba kuqala uyakhumbula? Waqeda ukuhamba umyeni wakho waqala-ke wakhuluma iy'tori zokuthi asihambe siye somewhere. Ubelokhu engishela ngimziba. So ngalelo langa besiphuzile. Wahamba-ke sahamba together safike sayobhukha somewhere. So kwenzeka ukuthi saba together. Kanti-ke ngizokhulelwa emva kwalokho. Imali, ufuna ungitshela ukuthi benithandani? Yeah. Sonke lesikhathi mngani ngiyangazi ukuthi sabangani sihamba izinto ndawonye siyakhuluma izinto manje nama-problems ngiyacela uma unama-problems uyangitshela kanti wena uyazi ukuthi unemfihlo engaka. Ngiyaxolisa mnganami. So ya kwenzeka kanjalo-ke manje ngoba bese ngibona ukuthi iy'ngane zethu sey'sondelene kakhulu kuzoze kwenzeke i-mistake igcine seyishada zombili kanti-ke leyo nto leyo ayilunganga. So ngabona ukuthi ngcono ngize la. Yonke le minyaka ingane ineminyaka emingaki manje le ngane yakho yomfana kuyimanje ineminyaka emingaki? Ake ngizwe ngawo. Una-19. Uyayizwa lento engishoyo, u-19 years wonke wena unemfihlo nami kodwa mina nawe si-together like every day, every week. Ngiyaxolisa mnganami. Kwenzeke kanjalo-ke. Ukuthi bengazi ukuthi ngizokutshela kanjani ngathi ngcono ngize la kwa-Black Life ngizoyidalula le mfihlo. Okay-ke ingane-ke ibiyazi yona ukuthi ubaba wayo ubani? Ibimazi ubaba wayo ingane ngoba ubezazoyibheka. Ibimazi. Ngithi nje nina izinto enizenzayo ingane ubaba wayo wena uma wayo mina ngumngane wakho nipisi nje kwi-presence yami. Nipisi nje. Ngiyaxolisa mina ngicela ungixolele ngiyaxolisa kakhulu. Ufuna ngenze njani-ke kuloku kuxolisa-ke angitshele kahle ngoba phela mina ngikuthululela iy'ndaba zami wena. Ngikhuluma nawe iy'ndaba zami. Ngisaqhubeka mina ney'mfihlo zami ngiyakutshela uma ngabe ngi-happy ngiyazi ukuthi ngitshela wena. Kona kahle kahle sake saba abangani njengoba sizana ngoChomi. Ngiyaxolisa kwenzeka leyo phutha. Ya sasiyibona abangani ukuthi kwenzeka lento eyenzeka manje bengazi ukuthi ngizoku-approach kanjani. Umngani wakho wena uhlala nendaba engaka yakhe noma ukwazi ukwenza into engaka kuyena. Ajika ngazi uqhubeke futhi uma umngani kube ngathi akakaze kwenzeka lutho. Ngiyaxolisa mnganami ngiyaxolisa kakhulu. Ngoba bese sifana nosisi mina nawe kahle kahle bese sifana nodadewethu. Bese sifana. Ngiyaxolisa. Ukuthi kahle kahle wena lento yami nawe njengamanje njengoba ulapho la ukhona sengifonelwa abantu mina bengixhumanisa nawe kodwa mina ngiza kuwena direct ngikhulume nawe even kunento oyenzile engayithandanga ngiza kuwena as umuntu engazi ukuthi mina naye siphila kanye mina nawe sidla ngesipuni esisodwa. Ngiyakwazi lokho ngiyakwazi impela. Mina nawe nje sidla ngesipuni esisodwa ngoba simunye kusho ukuthi mina bengekho safe around you. Ngiyangazi ngizothini. Mina bengumngani wakho wena kungayena umngani wami. Ngiyaxolisa kakhulu ngiyaxolisa. That is why ngizela ngoba le nto ibingidla kahle kahle manje. Bengazi ukuthi lezi ngane-ke njengoba iqomeneke kwenziwa njani-ke? Ngazi ngiyacabanga ukuthi kuzomele ukuthi sibahlalise phansi sikhulume nabo. Uzobiza labo bantu bakho kube yibona labo abangifonelayo manje. Kube yibona babahlalisa phansi ukwenze njani ngoba phela wena awukwazi ukuza kumina into befuna ngabe uyizele kumina le sayikhuluma.
Okay, no, njengoba namanje ubiza ngochomi nami ngikubiza ngochomi zochomi mina nawe kodwa wena uthumela abantu bazongifonela engingasazi. ngiyacabanga ukuthi kuzomele sibonane Joe, ngiyaxolisa kakhulu yazi. Ngiyacabanga ukuthi kuzomele sibonane, ngeke kubizele abantu. Mina bengiwumngani wakho Yeah, wena ungayini umngani wakho 19 years wonke mina ngiyaxolisa. empilweni yakho ngangize ukuthi ngizokunika indoda yakho uzongiletha kangaka uzongihlukumeza kangaka egameni lobungani. Ngiyaxolisa sisi wami, ngiyaxolisa kakhulu. Le ndoda benithandana nayo Kodwa akuzange kube isikhathi eside, kwenzeka nje ngalelo langa ngoba sasiphuzile ephathini. Akuzange kuze kube i-relationship ende, kwenzeka kwaba something like i-one night stand kahle kahle. nahamba nayolala wavuka ngakusasa saba wochomi sabuzana ukuthi bekunjani usale kanjani ngishiya naye ngikuthemba njalo Angiyazi. waba umuntu enonomali Yeah. waba umuntu enonomali wena wakhuluma nje wangaveza ukuthi khona into ethile even sindawonye makwenzeka nje sibe nento yokuthi siba ne-lunch out ayikho into awkward engiyibonayo mina simply because ngiyakuthemba wena. Ngiya-understand. Ayikhawe Ngiyaxolisa. ayikhawe inyoka unyaka emngaka ubhizi nje uyangibuka. Ngiyaxolisa kakhulu. Mina ngikhala kanye nawe ukuthi wena ingane awunayo abantu babekhuluma ngey'ngane zabo kanti uyazi ukuthi wena ingane uzoyithola khona la eduze kwami empilweni yami uzohlephula khona la kumina waze wangihlukumeza. Ngiyaxolisa mngani, ngiyaxolisa. Wangihlukumeza. Ngiyacela ukuthi ukuthole enhlizweni yakho ukuthi ungixolele. Ngiyazi ukuthi kunzima kodwa ngicela ukuthi uyincenge inhliziyo ngoba sesila manje sila. Angazi ukuthi ngiyokuxolela kanjani. Angcono ukuthi khona nami le ndoda iyikhulumele naye ukuthi kwakukade kwenzekeni. Mina maniphuza utshwala bese kuphehlela ngezansi. Utshwala mina mase niphuzile niphuza bese behlela ngezansi. Siyaxolisa. Nakhona lapha emngcwabeni ngangikhamfatha uwena kanti yazi ukuthi ngikhamfatha ngoba kwengane yakho. Ngikuthemba day in and day out mina ngikhuluma nawe ngenza zonke izinto ngizenza nawe uyazi wena ukuthi umuntu wakho lona enanikade ngigingqile naye somewhere. I'm sorry ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa. Sabona sisi uLungsta lo. Yebo sawubona. Ngiyayizwa lento ebuhlungu exoxa umngane wakho la. Ngicela ukubuza ingane awukwazi nje uyibone uyifanise nomyeni wakho. Masasho sengiyawubuyisa umqondo sengiyabona ukuthi lengane le iyafana nalesikhohlakala salendoda. So i-relationship yakho nomngane wakho ucabanga isazoqhubeka noma iphelela la? Iphelile. Mina naye asisekho. Asisekho mina naye. Awubona ukuthi mhlampe ningakwazi ukuxolelana then niqhubeni nikhulisa umndeni? Yabo nje lento kuzofanele ngiyicabange ngoba mina bengiyithanda into yobudlelwane bey'ngane zethu ngoba ngazi ukuthi ifamily izokhula sizoqhubeka naye sibe munye kodwa manje biqhamuka nje angisazi ngempela yazi ngididekile. Hayi no siyaxolisa kakhulu. No siyaxolisa kakhulu ukuthi uyithole kanje. Siyabonga ukuthi ubambe i-call yethu. Ngiyabonga. Okay. Uyamuzwa ukuthi umlimazeli lo muntu wesifazane? Ngiya-understand. Kuyahetha kona ngempela. Like ngisho noma ungathi uyaxolisa ka-100 or ka-million. Uyakudinga ukuzwa lokho 19 years. 19 years. Nimdlala. Hey, kona akukho right. And abe kumnandi kakhulu kubulolu double address futhi sakhona nomnikazi wendaba. Akukho right ngempela ukuthi I was just caught up ukuthi nami bengazi ukuthi ngizom-approach kanjani.
But-ke siyabonga ukuthi at least bungakwenzakala umonakalo. Yeah. Iy'ngane sezokwazi ukuthi eza ndawonye. Yeah. Manje khona la othe khona umfana uyamazi ubaba wakhe akhathi ebuza. Yeah. I'm a bit lost. Kanti ubengazini ukuthi-ke umkhwena kamngani wakho. Phela usena 19 lo muntu and mangicalculator umuntu ona 19 shuthi ubaba washone noba 16. shone ne-16 yeah 3 years ago. Yeah, I think ubaba wakhe ubenemfihlo naye ubengamtshela ukuthi actually this is what exactly happened la. So bengazi ukuthi ubaba wakhe Ubengazi bekuyindoda azi nje, ukuthi isempilweni yakhe. Bekuyindoda nje esempilweni yakhe ebimqhamukela nama-gift imspoile imnika imali and all of a sudden mhlambe sometimes amlande esikoleni amkhiphe out. And unkosikazi be-aware. Ube aware cause sometimes ubesho ukuthi hawu ufikile ubaba kaSibanibani intombazane wafika mhlambe bahamba bobawu-2 as well bahambe bobawu-3 wafika wasilanda wasikhipha out and then-ke kwabamnandi. Kodwa manje futhi kube yinto nje in passing engabi like agxile kuyona ukuthi okay. Yabo into emosha ukunganaki. Because mina umyeni wami ngasebe busy nengane kamngani nami. Yabo ukuthi nawe uthi ungayibuza ukuthi and then kwenzakalani manje. I think it goes back to lento aduyisho ukuthi ulunge kakhulu. Yabone. Because omunye umuntu wesifazane bengabuka ukuthi hey kwenzakalani. Ngiyayithanda impela ingane zabangani bami kodwa hayi manje ngathi usuyinaka kakhulu. Ku extra. No. Extra. But isabonga ukuthi-ke ngikwazi umtshela lesithemba ukuthi-ke nangizoyisotha out-ke as umndeni. Yeah, move forward and okubuhlungu senilimaza nezingane-ke la. Yeah, i-damage yona kumele senze i-damage control serious. Yeah. Yo, nizwele-ke babukele emakhaya kodwa kasithemba ukuthi udaba azolunga. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungsta nginithanda kakhulu. Please don't forget ukuthi yena uregister kuleyo link leyo ka-EasyBet ufake i-code ka-Black50 Black50 for Black Life, okay? Siyabonga kakhulu nibe nosuku oluhle. It's the Black Life TV.